Ibinzima kakhulu leminyaka edlule kumsakazelo womphakathi. Izinkinga zemali zibe nomphumela wokudilizwa kwamakhulu ezisebenzi ngaphansi kwesigaba usection 189 sokudiliza izisebenzi. Iningi laqoma ukuzihambela lithathe imali yalo. iSABC yachitha imali engu-177 wezigidi zamarandi ukukhokhela izisebenzi ezahamba. Yize kunjalo iSABC izitholisa esimeni esizinzile. Kepha okuthanda kuba lukhuni satshe nokuyinselele enkulu ebhekene nomsakazelo womphakathi uqoqa imali yamalayisensi eTV. Usihlalo webhodi leSABC uphawulile ngalokho. We would make submission on that in terms of the future of how we see the future of TV licenses, but our ability to collect as much as we can in that area and maybe getting pay TV players assisting us in those efforts of collecting. Ungqongqoshe uyahambisana nalokho. We have supported the SABC on their request for amnesty on TV license issues. We are awaiting the concurrence of National Treasury so that we can take the matter to cabinet. Ungqongqoshe uthi umnyango uzoyelekelela iSABC kuze kube iyazinza ngakwezimali.